Be loyal. Mina ubaba wami ozala mina enkosini uShongwe. Awuthi amen. Futhi mina baningi abantu abantu bakaThixo engibabona ke ngibathandayo. Angingala ngithi nalo ubaba wami nalo ubaba wami nalo ubaba wami noTT Jesu ubaba wami. Hayi mina nginamunye ubaba enkosini. That is loyalty. Angingababona bonke ngibathande kodwa ke munye. That is loyalty. Lo muntu angithi ubaba wami enkosini ngisuka naye ngineminyaka ewu-15 1 5 1 5 for 35 years now. Awuthi amen. Ngino 50 years manje. Ngisuka naye lo muntu lo bengino 15 years. Soloko ngimile nginaye. Ngize ngihamba ngomthengela nemoto. Loyalty. Hallelujah. Zifundise mntanami ukuba njani ukuba loyal ungabajikela abantu abake bakubamba ngani ngesandla ungaba tshela makhelwane ungabajikeli abantu ngoba sigcwele ngabantu abangamamenemene amamenemene akwazi ukuthi i love you kanti abakufuni bafuna imali yakho anivumele ithi amen hey kodwa amanye amadoda abazalwane aloyal man i think bengine one on one engithinte kakhulu e one on one le one on one engithinte kakhulu last week ufika omunye ubaba umeme umfazi wakhe le inyawo wayibamba kanje umeme umfazi wakhe athi since 2021 baba bamthakatha lo mfazi waye wayemuhle lo mama lo waye right kabi lo mama lo bara bamshayile waba isipoko kanje lo baba umeme umfazi wakhe athi baba ngiphila impilo yokumema ngiqukule ngise toilet since 2021 siyibiza ngani lento leyo loyalty asinabo abantu abanjalo sinabantu abanamanga namamenemene namaqhinga la abantu bamaqhinga namamenemene yilabo esingabafuni indoda imeme umfazi iphinde ithwale umfazi imise toilet iphinde ithwale imfaka namapampers ize naye ku-one on one kimi imfake amapampers indoda ithi baba nawe ungangiphilisela lo mfazi yini leyo loyalty asinabo abantu abanjalo sinabantu abakwazi ukuhleka phambi kwakho nabajikela ngala bathi kodwa soyigudluza kanjani lenja bantu abaloyal asinabo sinabantu abema nawe mameya ngoba kuhamba kahle akubheda ngeke uphinde ubabone sinabantu abema nawo ngoba basabona usafaka i-foundation usafaka ney'nwele ey'durayo ayipheli i-foundation akuphele ney'nwele ey'bizayo ngeke baphinde balibambe neqhingo lwakho sinabantu abema nawe my brother ngoba usahamba ngemoto ayifi imoto noma ithathwa ibhenki uyoshaya please call angeke bawuphendule please call wakho uyosenda imessage bathi babhizi babhizi kuwe ngoba bakuthathele enhloko abekho bhizi kulabantu ababafunayo abekho bhizi kulabantu ababathethele enhloko wena ngoba bakuthathele enhloko they are too busy for you loyalty bona indoda mina awuthi amen eKempton Park ithwele unkosikazi imemile athi baba iyona impilo yakhona ngicela ungisize ngiyaqukula kuyiwe toilet ngiyaqukula ngitshintsha ama-pampers ngeke ukwenze lokhu kwenziswa yini loyalty tshela makhelwane makhelwane salutshintsha namhlanje akakuzwanga thani salushintsha namhlanje haleluya musani ukuthi le lamanzi lomfula ophuze kuwo nawe uqeda uphinde uqhamele Ningawuqhameli umfula eniphuza kuwo. Banini loyal. Sishoda ngabantu abaloyal la kuleli bandla. Can I tell you something? Mine ngiyayazi akaminduku iyasebenza. Ene ngendlela esebenza ngayo noma ungangithatha kusasa uthi ase Uppington. Nangifike Uppington ngitshela abantwana bami ukuthi connectani ama-camera nibize fakazi. Angikaze nginyathele Uppington. Nizawubona abantu bagqwale bafakazi. Babonga ukuthi uNkulunkulu usizile. Mara angikwazi ukuhamba indlela ende nabo bonke labantu ngoba abekho loyal. Haleluya. Phaka mama Mthuli. Batshela ukuthi sihlangane ngamuphi umnyaka mama. Hlala phansi 9 years. Uma ngiqoqela umama Mthuli uthi babudlovu kulo 9 years wangithola kunje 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 kunje. Namanje ngiyakulandela ngoba ngasizwa nguwe. Ngasizwa nguwe baba. Ngasizwa nguwe namanje ngiyakulandela. Ngasizwa nguwe. La kuleli bandla sishoda ngabantu abanjani? Abaloyal. Iloyality ngiyibone njeni kuphela yinja. Noma lingathi umgodoyi kodwa umgodoyi une loyalty. Laba abangasiba bomgodoyi abanayo iloyalty. Kodwa inja enomsila loyal. Loyalty. Alikho ibandla livume ibandla lithi amen. Loyalty. Haleluya. EMaritzburg bekufakaza omunye untombazane usuku uyakhala waseMoy River mama lo ntombazane. Bazalwane babundlovu mina ngabonana naye eMoy River mina wangithandazela bazalwane savuleka into zami ngiyasebenza nginemali. Uthi lo ntombazane ufakaza yakhala. Ngase ngiyayekela ukuze esontweni. Ngabona ku-reverse kuya-reverse kuya-reverse. Sengibuyile kuzoqolisa bazalwane ngiyaqolisa. Le Maritzburg le. Haleluya. Philo yamamenemene le nkosini ayifuneki. Yiba njani? Yiba loyal.